Emakhosini Camagulisedi Lehanya. Umhlambululi Samba Ngamabutho. Me Onika, please don't forget to like and subscribe, and also Sibonge Abagu membership channel. Please don't hesitate to call me and ask anything or for my help. I will do that favor. Like nabantu abamqoka kakhulu ngiyandadazelela, and nalaba abangakayijoni, please join my membership channel. Konke kukhanye emakhosini. Ngizokhuluma ngethuna. Ithuna ngikhuluma ngabantu abalishaya ithuna. Mabalishaya leli thuna kukhulumeke amagama athi mama vuka uzilwele, mama vuka usilwele. Baba ngeke bakubulale kanje uthule, vuka. Ngikhuluma ngokuthi akhale umama athi mntana mvuka, ulwe impi yakho, ngoba akekho nomunye nje oboshiwe. Kukhalelwe emathuneni ngaleso sikhathi. No, angingceki futhi anginithatheli phansi. Ukungazi ngathi ngikhuluma indaba ukuthi sekumosheke kakhulu ezweni. Kungcwatshwa kushuthini makunomncwabo, isiZulu ngithi nazi ukuthi angisazi. Makunomncwabo, kulomncwabo lona kuza ngisho nababulali bomuntu. Bazobekisa nje ithuna ukuze bazokwazi ukuthi bozenzela ama-rituals abo. Abanye sincedwa yibona bona ababulali, babuye bakulethele ngisho nenyanga yabo ukuthi bazokwazi ukulalisa lo muntu ongasekho ngaleso sikhathi ukuze angabahluphi. Indaba yethuna ibhlungu kabi. Athi osemndenini makabona ukuthi hey nihlezi nemathuneni nokhuluma nesidumbu, yebo umzimba kwamele ufihlwe inhlabathi. Ingakho kwamele uhloniphe ilizwe lakho, ngoba inhlabathi le iyoba yingubo yakho kusasa. Now leli thuna esikhuluma ngalo noma lamathuna esikhuluma ngawo, sikhuluma ngendlu yesidumbu ekufihlwe nje isidumbu somuntu. Kodwa ispirit sakhe siyahamba sitravele sibone ukuthi siyapi. Now uma sikhuluma ngethuna, sikhuluma ngethuna elithi masifuna uncedo kuyaye sibone ngathi uncedo alitholakali lapho, ngoba kuye kwangena nanoma ubani kulo leli thuna. Ngisho nabasithuna nabomndeni bazingenela kulona. Ithuna alinazo ibosiso. Yebo singaya siyoklina ithuna libe lihle libukeke for generation to generation, bazi ukuthi impande yabo isukaphi iyapi. Kukhona nabanye enithi mancwaba abakhonanga ukungcwaba ngoba bayenza into ezimbi kakhulu, babavale ukuthi ngeke ungcwabe ngisho nomzali wakho. Kodwa uma nina eningaphandle keep that clean leli thuna, kuzoba lula ukuthi athole iclosure ngoba uyabona umzimba wakhe uphelele la. Kubuye laba engicale ngabo abalishayayo ukuthi vuka. There are better things that you can do rather than that. Ngoba uyozilimaza ngeke ukuthola ukuthula. Ingakho kunezinyanga abaprofeti. Mina I still believe there are prophets out there. Kunezinyanga out there ezikwazi ukudonsa ispirit somuntu esizochaza konke.
kodwa namhlanje the way into zikamoya sabantu abamnyama zicekelwa phansi, system iyazilimaza. Mangizochamuka ngumme onika ngithi ngiyamazi umuntu obulele lo muntu, ngoba ispirit salo muntu sizile siyakhuluma ukuthi ubaba wakhe umbulele, ubhuti wakhe umbulele, noma umakhe umbulele. Ngizoboshwa the way singathathelwe ikhanda ngakhona. Kwamele umoya uhambiswe ngesystem ye-country. Uhluleka ngisho utshela, ingakho ngayikhansela ngathi we are not going to entertain abathakathi, ngoba once singayikhuluma indaba ukuthi uthakatha ubani nibuye nizilwele, kodwa ibonakale ngokamoya. So isilimaze ngalo ndlela. Ingakho nizothi akunayinyanga abaprofeti, siyazi kahle indaba, ngoba uzawuboshwa ezakho izingane nazo ziyoyapi, uzubulawe ngento straightforward. So ngizama ukuthini, ithuna alinazo izinhlanhla. Ithuna likhiptheni clean ngaso sonke isikhathi, libukeka lingaweli, ukuze nakusasa kuzoba easily to identify lelo thuna la kamgogo wakho noma elomntanakho noma elendoda yakho. Kodwa when it comes to ukuthi ispirit sizilwele nomuntu ukuthi athola ukuthula, iyenzeka la kulomhlaba lo wenyama, ngoba konke obubi bakhe lo muntu ongasekho emhlabeni biyenzeke ngapha. So idlozi liyagezwa, ithuna liyathengwa back kubathakathi, inhlambululo iyafuneka ethuneni. And nawe kubalekile ukuthi ubageze abakini. Ngifuna nje ukuthi sibe short and straightforward emakhosini, kuze kungcono ukuthi ukhuleke usibize spirit nanoma ungakasiboni, kodwa the danger one ukuthi ufike uguce laphiyana. Isilwane senzwa ngemithi, bakhona ukuthi phakathi kwethuna bafake isilwane. Ingako uzophupha, yabona once ungaphupha ithuna wazi ukuthi there's something wrong lapho, ngoba asibatholi ethuneni amadlozi. Nala kufanele ahlambululwe, awuphuphi umuntu ethuneni lakhe, umphupha like kwa general life, ukuthi hayi ngimphuphile uchamuka kamuhle, kodwa not ethuneni. Once ungaphupha umuntu ongasekho ame phambi kwethuna, you must know ukuthi hey, gijima, sukuma fast futhi, akathi woze emathuneni. Uthi sukuma fast uzowazi ngokuthi kuyenzakalani kuleli thuna. Imindeni iyabulala abantu emathuneni, imindeni iyalimaza imisamo emathuneni. Emakhosini akuyokhanya kudede ubumnyama. That's why uzothola ukuthi manje isidumbu ngeke sihloniphiwe ngoba liyisidumbu, kodwa umoya walowo muntu uyahamba uhlale kwizizukulu nezizukulwane. Ingakho kungamayindiwa nokuthi kuyolandwa imikhovu emathuneni, kulandwa inhlabathi yamathuna, ngoba isidumbu vele asirespecteli, it's an empty box. Kodwa indlu yakhona kwamele ihlale icocekile, kodwa ispirit sakhe yise kufanele kusetshenzwe ngaso. Emakhosini akuyokhanya. Please don't forget to like and subscribe.